balwa nani ne-change balwa noshintsho. Nkulunkulu senkinga yikho yazi ngiyangisise nje ukuthi yazi ngihamba ngiphaphadise sengimdala sengikwazi ukuzenzela sengizikhethela ukuthi ngoba inkinga yethu singafuni kushintsha nje lo Jesu somthatha abazali bethu akuyena wethu sinenkinga nje singafuni ukunyakaza nenyakaziswa sithwele uJesu abazali bethu abasimelela thini bathi yebo ngiyamfunela umphaphadiso asikaze samkhetha uJesu asikaze samkhetha uJesu uJesu nitesayazi nokuyazi ngithe angithanye ngazi ngizokhuluma sinale inkinga yabantu abangafuni ukushintsha thandwa zami abantu abangafuni ushintsho abantu abathi sakholwa thina kusekhona ufata abantu abadala manokade bazifela abamathambo amathambo mile mathuneni hey ngisabambelele kufaka thanani ubuyene ngithi ngibambelele ngelani kulela Jalimani kube safika umpriest omnyama angimfuna ngimbone yilaba priest esebenza izinto esingaziqondi nje kahle inkinga sifuna ukushintsha akuzibuza ukuthi nginjani ngaphakathi ngabe ngishintshile sakibandala isekela imeno ilonto kukhona abantu abamile emthethweni kaMose wokuthi abantu abafana kufanele babe njani ukuze ukhethe uJesu abafana kufanele benze njani bayosokwa bamile kulonto bathi mawufuna ukukhetha uJesu hamba uyoqala uyosoka umthetho kaMose wawusho njalo afika Paulos otoleyo uthi Paulos otoleyo hey lalelani la nomthetho kaMose kwakumthetho kaMose la sikhona singabe bandla sonke singaba kaKristu sonke usokiwe noma ungasokiwe ungokaKristu so uyibhala kuleyo ndawo le ndawo asisesikuyo namhlanje ulwa nalokho umpostoli Paul ulwa nalokho ukuthi hayo yesilubambelele ezintweni ezindala hawathi makhizwa amahle akeni lathi izinto ezindala ngeke nje sizokhetha izinto ezintsha kulo nyaka ka-2026 sicela ukwamukela izinto ezintsha kodwa ngeke sizamukele lezi zinto uma singamazi uJesu singamazi ngeke sizamukele lezi zinto. Pastor Paul usiyavalelisa kulesi sahluko usiyavalelisa umpostoli Paul usethilalelani mangabuqala le ndaba uma ngabuqala le ndaba endimeni yokuqala kulesi sahluko uyabayana uthi nyabona sengiyixazulile le nkinga sisebatshelile phela ukuthi abakaKristu siyafana usebatshelile ukuthi kuKristu siyafana singabakaKristu usokiwe noma ungasokwanga ngoba uNkulunkulu wami sinabantu esibavalela emihlanganweni yethu ngoba benezici ezithize angekangene lowo ngoba phela ngiyaqoqa umhlangano lowo ngoba hey sinabantu uNkulunkulu wami esibakhumule ngisho amabhantshi ngoba besithi abafanele kodwa ngizothi nina kuKristu siyafana Kristu siyafana ingane emhlanganweni sehlulelana kangaka endlela esahlulelana ngayo kuwo lo inhliziyo indlela esahlulelana ngayo ngoba ubonwe enzu 1 no 2 no 3 akusafanele agqoke wena wakhe amacala atashile esethanda ukuhlisa ngabantu basesibona amaphutha akho sethanda ukuveza obala amaphutha abanye abantu kube kunezethu izinto ezitashile bengizothi kuwe eyisona umuntu engeyisoni kuKristu siyafana kuKristu siyafana ke umpostoli Paul wenza lesahluko sika6 sahluko sakhe sokugcina ngencwadi yamaGalatiya useyavalelisa
uthi yabona ke I have solved this problem. Ungaphinde kwenzeke lo. Ungaphinde kube nokuxokozela phakathi kwenu. Abesazothi bona ke kuvesi 6 wethu, kwameni kuvesi 9 wethu abesazothi kepha masikakhathali ekwenzeni okuhle. Kepha masingakhathali ekwenzeni okuhle. Izithandwa zikaKristu masingakhathali ekwenzeni okuhle. Simenyelwe ekwenzeni okuhle. Simenyelwe ekwenzeni okuhle. Kusho ukuthini lokhu sithandwa zami? Kusho ukuthi lokhu okuhle kufanele sikwenze isimo sivuma noma singavumi. Yathi kwenza okuhle isimo sivuma noma singavumi. Uyenza into enhle, impilo ikhona noma impilo ingekho. Uyenze into enhle, kukuhle kukubi. Hey, sithandwa zami, yazi sibizelwe ukuthanda kukuhle noma kukubi. Ngithanda umuntu engasakufuni, esekhombisile ukuthi angimfuni. Ngizwile ubaba bengiyaphaya, ngizwile ubaba ekhuluma ngothando. Wathi yazi ukuthanda umuntu okomuntu ohlanayo. Ukuthanda umuntu akukona komuntu ophilile. Ungamthanda kanjani umuntu engakufuni? Ungamthanda kanjani umuntu engakufuni futhi akuvezela? Bakhona abangakufuni beqashile. Kodwa umunye yangakufuna akuvezela ukuthi hey angimfuni. Kodwa manje badlula umthetho kaKristu. Yayingakufuni umndeni. Yayushadile nomndeni ungakufuni umndeni ungene emadlekelele ekhaya. Ungakufuni umndeni. Ujikele ujikele unokulethela ekhaya. Hey Nkosi. Akufuni umndeni. Akufuni umndeni. Azisho zonke izinto. Azi bakubize ngawo wonke amagama la. Bakubize ngawo wonke amagama. Bazisho zonke izinto kuwena. Basho konke abakuthandayo. Abanye basho ukuthi kusukela kwangena wena lekhaya zabamnyama izinto. Kusukela mhla wangena lekhaya zabamnyama izinto. Kusukela kwangena lekhaya konke abantwana abangasebenzile. uNkulunkulu wami usonto umndeni. Eyasonto omunye azazonde isisu sakhe. Evundle kuwe. Nkosi. Sisize simangaphi. Sisu sihlale kuwe. Umntwana evundle for 9 months. Sisini sakho. Kodwa ngaphambi kwakho akutshela ukuthi wena mawumthakathi. Athi wena ma awuyilutho. Athi wena ma ukuthi nokuthi. Izithandwa zikaKristu ingane yakho. Ithi la ihleli khona ijabule khona. Ijabule nabangani bakho ihlale ngegama lakho ngumzali wakhe. Yayingathi indoda yakho ewayiletha yaletha kulomuzi la ijabule khona nabangani bakho ijabule ngegama lakho. Kodwa thanda. Thanda. Sikunjalo. Thanda. Isithandwa zikaKristu. Kazi kunabantu la abaloko bahlala emshadweni yabo akakaza ukuthola ukujabula. Since ungene emshadweni awukazi wakuthola ukujabula, uyawuthanda lo mndeni. Ngiyafisa ukutshela ukuthi umvuzo wakho ukhona ekhaya. Kuloko kuhlala kwakho kulo mndeni ongakufuni nokubiza ngamagama, umvuzo wakho ukhona ekhaya. Hlala kanyakazi. Hlala